Inkulu impi kwekabheka icele nayenswelaboya. Okubuhlungu ukuthi ubheka icele lamanzi wanqanda nje asevele sengaphakathi endlini kudala angena endlini. Manje ke imamba make yangena endlini ngicabanga ukuthi uzoyikhipha wena kalula. Mkhulu umsebenzi okumele ukuthi wenze and kuyi-process yakho ukhipha le mamba esivele singaphakathi endlini kulindele ukuthi kuzofa amakhabethe, kulimala iy'buko, kuphuke imibhede. Simila-ke njengalana emaphoyiseni. Njengamanje bazama ukukhipha imamba esingena endlini. Vele khona okuzolimala, kukhona abanye abazosala enkundleni. Namhlanje kuseni just got out a story ukuthi la eThekwini bashaye abanye abantu abayi-2 kade beyizigebengu befunakala. Becashile abangenela ngo-3. But ithini into? Ithi la bantu laba baqale badubula, bathe bengeza ukuthi amaphoyisa base bedubula ngoba bade befikelwe NIU. Uma bedubula ukube phela iyabona ikhanda bakwethu. Ukube kwenzekala one mistake, inhlamvu nje makuyangena ekhanda noma ngathi uyodwa ihamba nomuntu. One mistake bahambile. Kade kusizwa na story lesala lapha eMlazi ngoba kade befihla nje ngicabanga ukuthi bekuyisonto. Lo mndeni ade ufihla lo iphoyisa lelo belisebenza lapha ku-NIU. So nalo la sala enkundleni kanye nezigebengu kudutshulwana. Uyacabanga ubungozi ukuthi bethi beyinqoba impi kodwa futhi bihamba nabo. Uyacabanga ubuhlungu omngaka. So right now kutholakale ke futhi iphoyisa, isidumbu sephoyisa standa nasi lapha sintanta emfuleni, excuse me. With ama shot lawa elentozana eyinhlamvu. Lento bayiyekile ubheka icela uyiyekile nto manje usiyabona usefaka ipressure kakhulu uyabona ukuthi ingcolisa igama lakhe and we are going towards ama elections. Ngeke u-ANC vele sizuvotele mangabe ungenzi kahle kanjena. ESouth Africa usaba umuntu usaba ngisho ukuhamba elentozaneni edolobheni akwazi ukuhamba nje kuwe straight ukhululeke to uhamba ngenyawo noma ngathi u11 nasemini futhi akwazi ukuhamba ukhululeke ufuna uhlezi umehlo mani uqaphe ngapha nangapha. Ibhlungu ke lento lena yebo lempi vele kuzogcina wona amaphoyisa kodwa mangakanani azobehambile ngoba uyabona ukuthi ayalentozana yabulawa engabeleli belibulawelani ngenkosi yami yazi lo msebenzi ubucayi lo msebenzi lona kahle ubucayi kakhulu ngoba umuntu uyambopha aphinde futhi uhulumeni amdedele mayephuma lapha ayibuyiselelwa ngoba phela ithi into at the end of the day ulala ekhaya. Washo njalo uma le maphoyisa shaya abantu bestrike wathi okuba ukuthi umuntu ulala ekhaya yakhe unefamily unemuzi nezingane yonke lento le kunzima. Bheka icele kodwa manje kumbi ngoba usekhipha amanzi asevela ngenile endlini. Manje uyabona akasevele azomosha vele ngeke ukukhiphe kamnandi nanoma yini ufuna uhlezi uyilindele. Laba futhi nje bathi bevuka beyongena emsebenzini kube kunzima kakhulu uma bene task okumele ukuthi bayenze. Uyacabanga uhlasela umuntu ophethe isibhamu and phakathi kwenu ngisho kuthiwa niba u20 uyazi ukuthi lo muntu uma edubula uma engaqala yena aqala dubula lapha khona vele ozohambana lapha wazi nawe ukuthi noma yimina noma usibani awazi.